sikhona konye nina nabantu bekole senivulile esikoleni bathini othisha benu esikoleni bayasifayizela lapho bafuna yonke into umsebenzi wesikole ukunibhonya kona babasanibhonyi phela abothisha bayabhonyana nto zabo nanti basasibhonya ibaniphethe khona ngenduku sicimi mfowethu kodwa ke ngcono nathi sesiyaqeda futhi hayi kodwa hayi ungcono madoda kodwa hayi ngcono nathi sesiyaqeda kodwa ke nani senizoqeda vele hawu kodwa kusazwani mfana hayi akusiza ukukhala kakhulu nani seniyaqeda nje makita relaxani yabo kodwa ke ngiyakutshela uthisha basazonibhonya njengoba nathi besiphethe khona besibhonya uma ngabe uthi ngishawelana bethi ufailile bethi bebefuna uthola 90%. Hayi kodwa ke hayi siyaphela unyaka masiphasile nje ntwana kwaba right ngiyakutshela ekugcineni basiza thina ndoda yabo kodwa ke nendaba okuvuka ekseni amakhaya ngiyakutshela okonye ubuthe usaphuthuma wena hayi ngisaphuthuma usaya mntwana ngisala imiqeqi okay hayi ohamba uphuthuma la ngabona ngisafuna ukufonela uMagriza la ngizwe ngathi uyangithinta lapha ekhaya yabo hayi okay lokho hayi ntwana uhambe uqine esikoleni nami ngizokwenza kahle yabo alright boys Ngenzela khona lengane efikile eklasini leni mfethu kodwa kusasa ke ngifuna ukukhuluma nayo lo ngane le lo ngiphelezela ngathi yazi eliyangane yinhle mzala mfethu ikhevile nje uhathi nje mzala mzala mfethu azi ngifuna kanjani leyo ngane le awuna uyayifuna futhi ngiyifuna mzala ngifuna mzala leyo ngane le ayisibona uzofika kuqala ke kuyona ayisibona qofika kuqala yindle leyangane ingilo siqola hey kana nanje sengifuna ukufocus kuphela lezo zabafana ngisayifuna funa nje term 3 manje kushubile hey sibona iqinisile lapho sesingene next year 7 nefunde kuyashuba ziyanda funa nje sibe focus kambe wena uthe uyokwenza i-maths July ngiyokwenza i-art manje i-art ayikho yakho sengizokwenza technical Ngane wena thina sesiyokwenza physics nje kuningi kakhulu kuyalate nakini kambe kuseni yabona nje funa manje umuntu anake izifundo zakhe ayeke ukudlala manje thina ke izifundo kuphela yabo niqinisekile izame ngivula i-study group mhlawumbe sibonakala ukuthi abantu abangaki lezo zinto lezo nje abantu aba-serious ngempilo nokuthi sifunda ngobani isikhathi noma senza hlangane nje njalo kodwa ngoba ngihlala ungabhizi ngizokubuya ngikubone alright akunenkinga bye Kamnandi kanjani ukusibona isilahla sakhe he uyambona mazi nje usibonela kuzalo mase ngimdala nje mina ufuna ukuba uyena hayi mina mngane ngifuna ukuba usibonelo ke mina mina ngizobona ukunzi kumbona ukunzi ukumbona isibonelo wena masitheke kashubisa uzalo ukunzi kusibonele sesifuni sakhe usibonelo ukumbone wena kodwa ngale moto yakhe blue ukusibona isilahla sankunzi ukumbona nje usibonelo masegqoka ikavela yakhe sibonela ikavela The best. Bengithi lento umdlalo injengento yodado uma sengibuka imshado hayibo sis njani hey sis esikhathini samanje kusaphephile awusabi nikhamba wena angisabi ngihlala eduzane bese ngiyajika manje ngoba ukuthini ngenzani umhlaba usoshintshile ngiyasaba kona ukuthi nje bengihlala eduzane ngiyajika manje awukhombisi umuntu sabana umhlaba ushintshile amadoda angazi kusetshenziswa amadoda ukuthi enze umsebenzi wasathana yokungcola emhlabeni kunesirane esisha esibizwa ngomuntu wesilisa sis ukuhamba yodwa esikhathini samanje akuphephile ungahambi wedwa emgaqweni ngithi ngixwayise nje okay, nginkinga. Akusiyinto etheni kodwa ke ukuhamba wedwa esikhathini samanje akusiyinto etheni. Hayibo sis. Hey sis. Esikhathini samanje akusasiyinto etheni. Hayibo sis. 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 Hayi
iy'lwane sekwabantu besilisa manje bayadlwengula labantu benza yonke into embi kodwa-ke angikuthusi ube right uphephe ngithanda nje ukuthi uhlale uphephile. Okay, ngiyabonga. Sisedamini legazi siyaminza Nkosi. Umphefumulo wabesimame ubiza usheleni. Ibafulathele ingelosi yokuphila kumnyama. Nawe yazi ngithanda ukukhala indaba manje. Jana mina angihleli ngedwa. Cibane isikole lesi. Dadewethu. Nami nje ungibona ngiyasola ukuthi angibangabikho ukuzokulekelela noma angibangabikho ukuzokusiza ngaleso sikhathi leso okusona. Mina ngazi. Jana mina ngicabanga lesikole. Siphez kwami. Senza wonke ezikuthandayo kumina. Nangijona ngithi leyo nto le nginokuyicabanga. Abantu sebazenzela umathanda kodwa-ke hayi impilo yamanje nathi akusekho esingakwenza kodwa ngiyathembisa ukuthi-ke labo bantu labo ngiyobafuna ngize ngibathole. Impilo yakho wena nje bekezela ube nempilo yonke into izoba right ukuthi amadoda asaphenduka iy'lwane ngapha nangapha usazi. Kanti yena yenze ngempela. Kanti yini mina engayenza ukuthi impilo yami ibe nje. Hayi wena awenzanga lutho. Amadoda nje asaphenduka iy'lwane ngoba emhlabeni kunesilwane esisha esisibiza ngomuntu wesilisa. Thula la dadewethu ungakhali. Bekezela nje uqine. Ayikho into engizoyiqina. Ngcono ngithathe impilo yami. Ayikho yakho sisala nobathi manje la ekhaya. Ngicela msithathe impilo yakho sisala nobani ekhaya. ukuthi ngihlukumezeke kanje emoyeni. Yini kanti mina engayenza? Nami akukho engingakwenza kodwa-ke ithi kukhelela amanzi la endlini. Thula la ungakhali suliyembili. Kodwa ngizohamba nje kwenze njani? Dadewethu. Ngizongibiza uthini? Dadewethu yazi bengikhuluma noLokhunje nodadewethu omdala lapha. Akaphathekile kahle. Ngale ndaba yakhe nje ukuthi wadlengule esasemncane aphathekile kahle. Une-trauma serious udadewethu. Une-trauma sisothi ukhathazekile. Kumele sizame indlela noma sithole indlela yokuthi asizakale. Mina kade sengicabanga nokuthi simise kuma-psychologist into enjalo. Wathi naye akayifuni psychologist u-right emqondweni. So ngibize wena la siswami ukuthi uhambe ukhuluma naye. Umncenge ngoba mina ngihlulekile. Kufanele nokuthi ngithela amanzi emhlane wedada uma ngikhuluma naye usisi wethu. So ingakho ngithi-ke wena uhambe usikhulumela naye usisi wami. Uhambe ukhuluma naye usisi. Umtshele ukuthi-ke umbonise ngoba usefisa nokuthatha impilo yakhe. Ngiyamtshela mina ukuthi-ke methatha impilo yakhe sosala noba ngoba sasisele sibathathu nobhuti omdala. Manje-ke usisi wethu kumele cela uyombonisa umsize umtshele ukuthi engayithathi impilo yakhe ngoba mina kufanele nokuthi ngithela amanzi emhlane wedada impela. Ingakho sengicela wena ukuthi-ke uhambe usikhulumela naye. Ayikhululeka bhuti ngizomtshela. Khululeka nje uyibekela kimi le ndaba ngizohamba nje ngiyomtshela ngoba phela nathi asikathandi ukuthi siqale silungiselela indaba zomngcwabo. Angithandi ngempela. Kade ngimtshela ukuthi nami lento singayithandi kunzima impela sisele sodwa. So yena mehamba sosala noba yena akabekezele. Yabo. Ngoba phela haya asinayo nemali yokuthi silungiselela indaba enjena.
Yeah. And futhi asinayo nemali okuhamba odokotela abaphezulu. Kodwa ke i-psychologist noma ukuthi ayidinga sithola umuntu ozomluleka amtshele ngokubaluleka kwempilo ngoba yena mefuna ukuthatha impilo yakhe thina akaboni ukuthi sosala silimazeka la ekhaya. Mina ngimtholela umuntu ozokhuluma naye noma wena. Noma ngeke ngakhuluma nobhuti lapha endlini ungitshela ukuthi ufuna ukuthatha impilo yakho ngabe iqiniso le? Yebo sisiqiniso. Empeleni mina ngisakubona engikuphilelayo. Sewenzani ebuhlungu kimi. Ngakwazi ukuqhubeka nempilo kodwa ngiyabona ukuthi njengoba ngiqhubeka nempilo khona okushodayo. Angiphelele mina kumanje. Ngeke ngiphilele lokho futhi ngeke. Ngeke ungayenzi le nto dad. Asifuni ukulahlekelwa nguwe siqeda kulahlekelwa umama nje lapha. Akunani angimlandele kumama. Konke mina ngikwenzayo akusangisebenzisi ngoba soloko ngicabanga ukuthi no manje senza le nto ebuhlungu. Ayikho impilo yami nomthetho iphelile. Yes dad. Impilo ayidingi ukuthi uzwazi ukuthi abantu bayakhatha bathini ngawe. Akudingi ukuthi lokhu banaka abantu bayakhuluma ngaphandle. Uyohlezi nawe ukwazi lokho. Engathi ngiyabona uzophuma phandle umakhelwane bakhombana ngawo. Yini ozoyiphila kanjalo? Ayikho impilo enjalo. Uyahamba kunjalo. Angeke ngikwazi ukuphila kanjalo. Ngcono ngifo okungcono. Ngeke ngikwazi ukuphila kanje. Ungayenzi le nto. Ngiyacela ngicela ungayenzi. Thina sinobhuti sisadinga. Ngiyacela. Mina ngazi ngempela ukuthi kumele ngizamile ukuyobona i-physiotherapist. Izamile ukuthi ngisize kodwa ngiyabona ukuthi hayi ngilahlekelwa ubumina mina. Mina ngazi nje kuze kubeni nakukwenzakalayo. Angazi. Ntombazane indaba wahlala wedwa nje lapho udangele kwenze njani? Hayi ungangibingile noma behlale edabeni. Yiza nazo ntombazane. Tele mfethu noma kwenzakalani? Emva le nto yenzayo umuntu kumina angisazi mina qobo. La muntu wathatha kumina sisi. Muphi na leyo muntu loyo? Indaba yalo muntu lo wangu. Oh. Yazi mina mfethu matha ngitshela iside lami. Angifuni ukuthi ungibelieve yabona. Ukuthi mfethu angifuni ukuthi ubelieve lezi story engikutshela sona. Yize kubuhlungu ngiyangithola. Nami ke hayi ukuthi ngoba ngiyazenza right. Ukuthi inkinga sengibuya ngasejele mfethu noma esinye senzakala ekhaya ngithi backfight. So babulala umndeni wami phambi kwami ngibhekile. Ene leyo nto leyo angiboni ukuthi bengizokhona ukuthi ngiphile ngiphinde ngiqhubeke futhi ngibone ikusasa lami. Yena ngaphile ngabona impilo yami ihamba ngo-N3 mfethu. Ukuthi nje kumele ukhophele ephupheni lakho mfethu ukhohle ukuthi abantu bathini. Noma kuthiwani mfethu qhubeke uye phambili ungamiswa abanye abantu. Ungavumi futhi ukuthi umuntu akubambise udongo nawe futhi uphinde ubambe ngitho. Ngasho manje kwenzakala enozifela lapho. Mfethu angifuni ukukhuluma ngaleyo ndaba yakho. Ngoba kusinto kusini. Ukuthi kumina akukho lula sisi, akukho lula ukuthi ngidlulise kanjalo. Lento ingibambile. Ngathi lo muntu wathatha ingxenye yami. Umuntu lona wathatha ubumina sisi. Wathatha qobo lwami. Angisazizwa mina sengiphila ngokwesaba. Ayikhiphila ngokwesaba futhi ngazithini. Ayikho. Angazi ukuthi kungenzeka ngaqhubeka kanjani. Soloko ngizama ukuthi ngilise akwenzeki.
lalela sisi, mina ekhaya kithi sahlala bhojozi nenothi sahlasela abantu. Lalela sisi, thina ekhaya kithi sahlalisa bhojozi, kodwa wena qina mfethu, wena lento yakhe incane. Ene kubuhlungu kabi ukuthi ubona umzali wakho mfethu bembulala ngesikhulu isihlungu lesi. Even abantwana bakini angisayiphathi-ke kababa. Cabanga mfethu ubelala nomama, ubaba mebhekile. Yang-understand? Mina into angenza ukuthi ngiwelele ejele-ke mfethu ukuthi ngangakutholi ukuphumula ngokubulawa kwabazali bami. Ingakho ngaze ngakhetha ukubaleka ngibashiye. Ngase ngathola ithuba lokuthi ngiloko ngihambe ngizimela labantu abababulala umndeni wami ngithola. Uyintombazana kodwa sisi. Uma ngathi ngiyakutshela sisi ngiyakulandisa. Inhliziyo ezihlungu nokwakha inhliziyo ezimbi ngaphakathi kuthina sizenziwa abantu, ayi ngoba kuyi-choice yethu angithola. Yinto esikhethelwa abantu, indlela abafuna ukuthi siyiphile nanendlela abafuna ukuthi siyihambe ngithola. Akuzwa sisi, ngiyakholelwa ngesikhathi enisokwazile ukuthi uqhubeke nempilo ngaphandle kokuthi ngiyakubona. Hayi, nami nje zami ukuthi ngiqhubeke nempilo lezi engiy'qhubekile, kodwa ngizizame. Baningi abantu asebeqhubekile nempilo nami ngiyabona ukuthi yami ngiqhubeka hayi, angingavaleli-ke sisi ngizama uqhubeke nezinto ozenzayo nami akweyini ukuthi kancane futhi. Ngiyabona. Ziningi nezinto ezingibhekile mfethu yabona. Yasho. Manje usazi sebhekane nento ebuhlungu kanjena, aphinde waqhubeka nempilo. Mina ngibanjani ukuthi ngingaqhubeki nempilo? Yazi lento ebengiyicabanga engilethela ukuthula. Kuyaqhubekeka ngempilo. Komele ngibuyele esikoleni khona ngizokwazi ukuthi ngiy'nqonde yami sokuthola ukuphumula kwami enhleni ngedwa impela ngizoqhubeka kanjena. Ne-physiotherapist ayishilo ukuthi kona ngeke kube lula ukuthatha isikhathi ukuthi ngikhululeke, kodwa uma ngiyimisele ngingandlula khona.